Bailey was hayi mzala khambani la la mntothini ngathi uze nenye ke namhla first go speak team izwawo yabona ndoda yasho ukuthi usabhayini uzincimali lesikhathi ayenza lengoma le yambona lo bhutoqo isiqoko esipink ndoda bekanikeza ihints lo yabo manje mengaphuma la ngengaphandle amantombazana ezobona mina njengayo lo bhuti lo ofaka isiqoko esipink bese angifuna hayi mzala mina ngiyakuzwa explain but into eyisho yangizwa kahle mina mzala yabona yazini ngcono ngiyenzele example Sure. bongabuza wonke amantombazana ukuthi type yakhe injani azokutshela ukuthi tall, dark and handsome. Manje ucabanga ukuthi laba abamhlophe bajula nobani. And wonke amantombazane ayabathanda labafana abamhlophe bathi badlala ngawo amantombazane. Futhi badlala ngamapha amantombazane ekubeni amantombazane afuna ama-tall, dark and handsome. Uyabo? hayi mzala hayi thi ngiqhubeke ngihle endlini hayi All right. Hola mntakhamba. Hayi kurasi. Yena ndoda lokuphathela izinto ezikhala kahle la. Usho kanje ungiphethelele. Yebo ngiphethe omunye umshini la enzima kabi. Akubo. Yabo. Oh, okay lo. Yabo phela la ngicabanga ukuthi nami nginebe nje half staff la. Anyakuzwa ne uthi awu la umshini awuphethe umshini angiphika awumshini lo. Mara le ukuthi ngiyeza first staff ngathi imfaniso yahlala. Into mina engingakunikeza yona kote staff mfisi. Kanjani ndoda take it or leave it. Yazini kanjani. Leave it mfana. Ndoda. Kodwa nangathanda ukuzohlefa. Hayi. Akunankinga okay akunankinga usithatha. Okay yazini awungibekele lento lapha endlini usalithatha nekode staff. Okay akunankinga. Ya ungazenzi uhle. Khuleka. All right. Mina sengisithathile sesitafu ngizokubona la. All right. Uyazi? Soyithatha obani? Angiyazi. Uyazi. Nina thina madoda nabambana nazongena Wena sana. Ngizokufaka isiqiniso uzokhuluma. Awuyazi. ndoda babayeka lentwana ndokunikeza into yakho Uzinde. wamthinto njengesekungasakuniki phela Phela nizoshaka nithu. ngisayongayithola Bona wena sana. Mangabe nento yabo uzokhomba umuzo notshwala lezo. Yabuya. Wena boyithathelana into yabo. Yenzani into yami? ndoda wayekele ngithatha nani Ngokana le. ndoda ungayishaya udavaya Sathi into ongazazi. Uyazi hamba Ngiza ndoda ngani lento? esikho Jwayela kabi. Nawe uthatha into ongazazi. Bye. Khomba umuzo notshwala. wena sathi Yeah. Wena kade uvele usisebenzi show sahlela kushaya ama-highs namanje hayi mzala akhona okusalela phela sami ngiclean yazi hayi tank yazi manje suvele wangisiza bo since Xbox ingekho sodlala i-Xbox ngamampela sodlala i-FIFA nodamanje akhuleka kunalo mina ibhola mzala ungalela ibhola lapho lapha phansi kompela hayi mzala wathi uyimisela lento yakho nebhola lapha endlini kulani ibhola Okay. So manje njengoba bengisaba instructions newale FIFA bengipressa la hayi mzala nalo libhola sengibuye nalo damn futhi ngibengibeka la yabona we bengipressa la uyateka bengipress uyateka once wawisibhola senkingile yabo awubabonela ndoda background dwi nasami yabo manje zokhala babathatha le ball libeke lana uyenza le ball siye baba siye nasana ngisho akwazi utshontshe kumele ukwazi ukuteka baba thatha